Samuna ngibingelele namelele channel eMaswidi Media Production. Mangabe uyaqala ukufika ngicela ungazeli iqiniso lokuthi uyaqofa subscribe maqedwe kwale video. Usha like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Wengane zakwethu ziya ngokuya ke ziyamqinela uPenny Ntuli kanye ke neGagasi FM. Isizulu ke sithi ke umuntu akashaywa uma ngabe ke eselele phansi. Kuyicala lokho kodwa ke iGagasi FM libonakala ke lokho limgxobe njalo uPenny Ntuli noma esewile noma esezehlisile waphuma kubona kodwa ke balokho bemcindezele njalo njengoba ke manje sebemshaye ke ngesibhakela isibhakela ke sezomthetho ke manje bathi ke bayamthatha bamfaka ke enkantolo bayamsuwa ngesizathu sokuthi ke uveze okungafanele kubonwe omunye umuntu ngaphandle komqashi kanye nomqashwa okuyiholo akaliholayo ke laphana kwinkampani eGagasi FM njengoba ke uPenny Ntuli aveza icontract abebekade ke bemofarisha yona for unyaka ka2025 eyayikade ke iveza ukuthi ke uzosebenza from 1 to 4 bese ukuthi makuphela inyanga ahole imali engango 2800 lapho khona abeke esekhala ecela ukuthi ke akhuphulelwe iholo banqaba baseke bekhetha ukuthi ke akungcono hamba ukunokuthi ke kukhushulwe iholo lakhe. uPenny Ntuli ke wabeke sekuveza ke lokho ke enkundleni zokuxhumana ngesizathu sokuthi ke wayekade iphendula imedia ephendula nabantu ababelokhu bebuza ukuthi ke ulaxaze ngempela yini kweGagasi FM. Wasephendula kuPenny Ntuli wathi yebo kunjalo akasekho kweGagasi FM ngesizathu esikanje nakanje. Leyo nto ke iyona ke ecasule iGagasi FM kanye ke nabaphathi balo bathatha ke isinqumo sokuthi bazomfaka enkantolo bazomsuwa shuthi ke yena egcineni kuzomela ukuthi ke akhiphe imali yokunxephezela uma ukuthi egcineni iGagasi FM lizolwina leli cala kodwa ngokubona kwami ngibona ke sengathi iGagasi lizolwina leli cala asebelifakele uPenny Ntuli. Ngani zakwethu kuningi kuyenzeka kuningi yaqhubeka mangafuni ukusala ngaphandle cela ungazeli iqiniso ukuthi uyaqofa subscribe bese ke sidibana kwivideo elandelayo.